Ngiyabingelela balandeli bami abahle. uNkulunkulu anibusise nikhanyisela ake nibambe nakho. Moya oyingcwele Jehova namandla Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu aphakade nawe umbukelo khona ekhaya Jehova namandla moya oyingcwele wenkazimulo. Uyavuseleleka mayibuka lona mkhuleko uNkulunkulu namandla. Ngicela umphe ukuphila bese uyakhulisa nenkosi yamakhosi, umphe nenhlanhla, umsebenzi, umshado, umendo alotshole uNkulunkulu aphakade abe nomuzi, abe nemoto yakhe, abe nemali zakhe Nkosi yamakhosi. Uphamise isithunywa, uvule inhlanhla yamaphupho, amadlozi aphuphe kahle, aphupha angakhohlwa, yonke into embi ivaleke. Ngilwa nayo Nkosi yamakhosi, yonke into embi enziwe kuye empilweni yakhe emongcwele Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu aphakade umqinise, abe namandla bese uyathemba, bese uyakholelwa, bese kwenzeka izimanga empilweni yakhe egameni likaJesu kuze phakade. Ngikhuluma umhlaba wonke, Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, Botswana, South Africa, Swaziland, Maputo, yonke indawo la kufika khona umkhuleko kwaDlamini Mthandazi. Ngithimo ongcwele yenza amandla wenza imangaliso. Ngiyabathinta ngesandla bonke babe sebaphila egameni likaJesu, abagulayo, abashaywe stroke, abanenkinga, abanezilonda, yonke into konke kugula kwekufa ngifike kunyamalise mina ngamandla kaNkulunkulu kuze phakade. Amen. Mbukelo khona ekhaya noma uyahlukumezeka relationship yakho, yahlukumezeka emsebenzini, sithunzi sakho sifuna ukuphakama, indlu zakho alifuna ukukhuluma, ngikhona mina as a prophet Dlamini Mthandazi, amandla ngawaphiwa. Mbukelo khona ekhaya nako ngifuna kusho okuncane, ijazi lenkonzo noma ijazi lomoya uyaliwasha elomoya ayena kuwe but alithungwa ijazi lomoya, ijazi lesiprofitho. Uma ukhuleka uthandaza akufuneki ube namahloni nokukhuluma noNkulunkulu wakho, kufanele ube nento yakho, ube nento lokholwa kuyo, ube nento loyithembako empilweni yakho. Mbukelo khona ekhaya mina ngisithunywa nginamandla, ngisebenza ngamanzi njengoba ngisho ukuthi ofuna ukuqhelezela mina empilweni mina ngeke ngize ngiwe. Mbukelo khona ekhaya ngithinte nombeni uyaziko. Mbukelo khona ekhaya ngithi uNkulunkulu unamandla uyokwenza imanga nakuwe. Mbukelo khona ekhaya njengamanje sengikuthandazela, ngicela ukukholelwe utshele nabanye ukuthi this guy noma lo mprofeti lokuDlamini Mthandazi osemncane uyakhuleka lena nsizwa yethandaza futhi inamandla. Ngiyovikela ikhala kini, ngivele umndeni wakini asebadala sebagugile nabashona ungabazi, ngiyobenza bakwazi ukuthi bakhulume nawe emaphusheni olele. Mbukelo khona ekhaya bakubonise izinto nawe okufunayo nokufisile kuzokwenzeka njengamanje. Ngicela ukukholelwe lama video ami lawa azakuvuselela kakhulu. Ngiyethemba yiba namandla, ungathandi izinto la ukhona khona uright, esikwenda kini uright. Bayekele aba-rich, bayekele abanjingile ngoba awubazi ukuthi ubuhlungu bendlule kubo bukanjani futhi basafara kangakanani ukuze bathole imali. Kwenzakala ini ukuze baphumele, ukuze bajabule. Wena ukhona khona ukahle, uhappy, awusokoli, awenzini, lela udlile, uvuke udle futhi leyo mali encane etholako iyajabulisa, awuyisokoleli, azikho inkulumo. Mbukelo khona ekhaya ngiyekuthembisa mina masibambane, sibe namandla, sibe neqiniso. Maphutha khona nakubani but ke ngithi mina ngiyandithanda. Inkosi inibusise.